Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel Fini here. Please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Lana Izingane Zesthembu update. Umelelo Sbindi uhleli ke nendodana yakhe ubaby singabakho nomama womntwana Tirelo esimbonile lapha kwizingane zesithembu. Baze babahle-ke wamuhla umndeni omncane. Kodwa guys, niyabona lesi esinye isithobe sampumelelo i-t-shirt yakhe kwenzakalani ngayo? Hawu. Hayi, cha Mpumelelo uhluphile ngeke. Manje usephethe ingane uyiphethe eduze kwalesi sithombe. Angazi ukuthi yini ongaboni kahle noma yini ubona izinto ezingekho. Leso sithombe ngisengathi mangibuka phela izinqa leziyana. Hayibo. Noma yithi-ke shesho esijahe ukubona izinto ebheke eceleni. Hawu, yazi yayinhle ingane, yayinhle nje inhle ingane, umuhle boy. Uyafana futhi la Mpumelelo uphinde ufane futhi nomnini esemncane. Angithi ngibuka uSeason 1 noSeason 2 ngibona umnini ke sancane, ngibona efana umntwana nomnini esamncane ukuthi yena kunebala elimhlophe. Umpumelelo ke yena ke akasenayo nje i-t-shirt ke eplain engenalutho. Hayi, cabanga sesiku-social media futhi wenze ngamabomu. Okunye ke kuneculo ingoma yaMpumelelo ethi Idlozi. Ngicabanga ukuthi siphumile, ningayibheka ke la kuma digital platforms niyilalele, ningayi-download ngale ndlela ebhedayo le lahlekiselayo ama-artist. Niyazi ukuthi iziphi indaba ezi-right zokubheka umusic ukusupport abantu ngendlela abafanele ama-artist ala eSouth Africa. Benginikeza i-update, akukho mgosi. Umpumelelo nje siyabona ukuthi uyazama. Ubaba uhamba ezinyathelweni ezi-right. Siyambona ngapha uphethe izingane zakhe. Okwami-ke ngiyabonga support, ngiyabonga angiqedi. Bye yo.